Kungelinye ivolovolo ndoda elishaya into ewaphansi. Le ndaba engikhuluma ngayo namhlanje ijulile. Angihlonizi uma ngikhuluma ngayo ngoba indaba ebambe imizi eminye yachitheka. Suke wabona wena ndoda unento yonke. Shanga ama-double story, shanga ama-4x6, yonke into ekuthiwa yinhle noma yintsha ibonelwa la ekhaya kwakho, nigqoka indlela eniyithandayo nonkosikazi wakho. Mama usho nje sasizwa lo muntu ehona kangaka abantu abaphazamiseke ngale into yakwenza. Right. Uthole umfazi uphumile wayishiya le triple story. Manje abanye senashaya ngama-glass house. Aphuma umfazi ma uthi uyadingisisa uyafunisisa ukuthi hawu kanti angabe ubaleke wayaphi lo mama uye kubo